So obhuti Sipho ke umfoka Mhlongo dange laba abaphume inqina bathi bayangifuna bangifuna ngokwendlela yobunkabi ngoba abakaze benza ivideo bathi bayangibiza kodwa baqhamuka nje sebephuma inqina bengilalela unyendle bethi bayangifuna. Umbuzo ke uthi bake bathini ngesikhathi indlunkulu izikhulumela yona? Ake niphinde nilalele le video Zulu ebese ningitshela ukuthi kungabe okukhulunywa uMax Makhanye kuyisukela engqondweni yakhe noma kuyiqiniso elimsulwa. Umbuzo uthi njengoba ubaba kaSkhova efuna ukungibulala nje kanye nethimba lakhe inkabi zakhe lezi ebebekhuluma nazo lapha kuInhlaka Production bethi bayangifuna bafuna ukungibulala ezethu ubaba kaSkhova kuyophela inhlamvu. Umbuzo uthi abayibulala ngangani indlunkulu ngesikhathi ikhulumela yona lezi indaba ezikwi-social media? Abayibulala ngangani indlunkulu ngoba lezi indaba zakhulunywa yiyo indlunkulu yazikhiphela kithi sumphakathi. Ilowo nje umbuzo. Number 2, uSipho Mhlongo ubaba kaSkhova uyokumela yena ukubhekana namacala uma ngingafa manje, uma nje ngingase ngife manje qhamuke nje noma iziphi insizwa zingihlabe ngenhlamvu manje ngife. Uyazi yini uSipho Mhlongo owubaba kaSkhova ukuthi uyena oyobe enze lokho, lezo nkabi ziyobe ithunywe nguye ngoba uyasho uthi vele useyithumile inkabi ngisho la eGoli uyithumile inkabi ukuthi azingifuni uthuli zingifune la ngingakhona. Uyasho uSipho Mhlongo uthi uyikhiphile inkabi baqale bayongifuna embumbulu kwelakithi bangangithola bayongifuna koMayville. Uthi ke manje inkabi useyithumele eGoli. Uyazini ubaba kaSkhova ukuthi lokho kukodwa kumenza ukuthi abe umsolwa uma ngingase ngife nje anytime from now. Uyena umuntu oyobe ngibulele. Uyakwazi lokho ubaba kaSkhova? WeSkhova uyakwazi ubaba wakho lokho? Ikubonile nawe uyipostile page lakho le video kababa wakho engisabisa engisongela engivala umlomo. Ngikubonile uyipostile page lakho. Ayasazi weZulu lezi indaba zakhulunywa indlunkulu. Mawuzifuna type la uthi Prince Nqokonqoko. Le video uzoyithola iphelele lapha ya epage le Prince Nqokonqoko. Usuku uye ku YouTube uyotype the same thing Prince Nqokonqoko videos, uzowathola wonke lama video ezinkulumo engiyikhulumayo. Akukho engikedayo, konke kwakhulunywa indlunkulu. Umbuzo uthi othi ngifanele ukufa ngokukhuluma izinto lezi kanti waye ngayibulalanga indlunkulu mayizikhuluma yona, noma zirong mayikhulunywa yimi, ziright mayikhulunywa indlunkulu, zinhlamba mayikhulunywa yimi, aziyona inhlamba mayikhulunywa indlunkulu. Uma ngabe kanti inhlamba le ifunani ko social media, ifunani emadlebeni ethu, into ekuthuka isihlalo ekuthuka isilo, into ekuthuka uZulu yaphuma kanjani endlunkulu yeze emadlebeni esizwe? Ifunani kuyi-public domain into ekuthuka isizwe? Angibambe lapho kwamanje. Cha, before nje ngiyibambe angiphinde ngigcizelele la ukuthi ubaba uSipho Mhlongo
kanye nezinkabi zakhe lezi abahlangene nazo ukuthi bathi bayangifuna abakwazi lokhu ukuthi abomthetho bakubheke ngezikhali zamantungwa and ubaba uSipho Mhlongo nethimba lakhe nezinkabi zakhe zonke ibona abazobe bangibulele uma ngike ngafa anytime ibona ekuzobe bangibulele ubufakazi bugcwele yonke indawo kwinhlaka production bangisongelile izwe libuka